nomjuda bonke bashunyayezwa izwi balamukela balikholwa. Uthi ke uPawuli ningabendlu kaNkulunkulu. Verse 19 ugcizelela ukuthi now seni umndeni, from strangers to family. Aniseyona leya nto kade niyiyo, kodwa manje ningumndeni. Glory to Jesus. The fellow citizens and the members of the household of God. Sesingabomndeni wasezulwini. Sihlukile kubo bonke abanye abantu, kodwa singabomndeni. We are the family of God, bazalwane. Hallelujah. Sindawo kaNkulunkulu, siyibandla, siyindlu, siwumndeni. uNkulunkulu uhlala phakathi kwethu. uNkulunkulu akakwazi ukuhlala esontweni, amen, kodwa uhlala kithi njengabantwana bakhe. Hallelujah. Bese khuluma ngokuthi nakhiwe phezu kwesisekelo. Njengoba seniwumndeni, seningasezona ihambi nabafokazi. Yazini-ke ukuthi nakhiwe phezu kwesisekelo. Hallelujah. Sakhiwe phezu kwani bazalwane? Kwesisekelo. For verse 20 uthi nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti, uKristu Jesu uqobo lwakhe eyintshelengumi. Now nakhiwe phezu kwani? Kwesisekelo. iBhayibheli ibalula ukuthi sabapostoli, sabaprofeti. Paul mayefika uthi akakho ongabeka esinye isisekelo ngaphandle kwaleso esibekiweyo. Nomunye ofikayo ufika akhe phezu kwaso, but sinye isisekelo uKristu. Hallelujah. Isisekelo siwubani bazalwane? SiwuKristu. Ibandla asilakheli kumuntu, kodwa silakhela kuKristu. Abapostoli uJesu uthi kuMatthew 16, cela ngifundele. Hallelujah. Matthew 16 verse 18. Nami-ke ngithi kuwe, wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Amasango eHadesi awayekulahlula. Hallelujah. uJesu la ukhuluma nabafundi bakhe emaphandleni aseCaesarea Philippi, ebuza ukuthi abantu bathi indodana yomuntu ngubani.
iBhayibheli lithi abanye bathi umunye wabaprofeti Jeremiah or Elijah. Uthi ke uJesu bona ninake lithi indodana yomuntu ngubani. Uthi Simon wena uKristu indodana kaNkulunkulu. Uthi Jesu Simon lento ishoyo ayambulelwa inyama negazi. Kodwa uyambulelwa ubaba osezulwini. Now Peter, upon this rock I will build my church. Ngisho bazalwane ukuthi yebo sila emzingazi kodwa nathi sikwibandla universally. Ibandla lakhe aliyi ngokwehlelo elithile. Kodwa ibandla lakhe lakhelwe kuye. Kamanye ama-foundations akhona abantu abakhela kuwo akuwona kodwa i-foundation, the proper one inguKristu. Hallelujah. Asakhali kwenye into kodwa sakhela kuye. Ibandla alimi ngokuhlakanipha kwabantu. Hallelujah. Ibandla alimi ama-doctrines abantu. But ibandla limi ngemfundiso kaKristu. Ingakho Paul athi asishumayeli thina, but we are preaching Christ crucified. Yini leyo manje amapostoli iBhayibheli elibaphoyinta lithi ibandla lakhiwe phezu kwamapostoli namaprofeti. Amapostoli babamba izwi. Hallelujah. Abapostoli bafakaza ngokuphila kaJesu. Abapostoli bakhuluma ngenhlupheko yakhe. Abapostoli bakhuluma ngokufa kwakhe. Abapostoli bakhuluma ngokuvuka kwakhe. Bese beyalatha ibandla la eJerusalema. Elithi iBhayibheli baqinisela njalo esifundisweni samapostoli. Babemisa abantu ezwini. Hallelujah. Ukuze abantu baze endlini kaNkulunkulu ukuthi kuhanjwa kanjani. Einsika neqiniso. Abapostoli bemezwini bembonile. Kunabapostoli abambonile nabapostoli abangazange bambona. Bambulelwa. Uyamuzwa uPaul uthi kwenye indawo uthi ngomncinyane apostoli. Lokhu ngakwamukela enkosini. Ngawukhanyiselwe uNkulunkulu. Ngawukhanyiselwe inkosi. Wayengekho ngesikhathi sikaJesu. But womunye wabapostoli uNkulunkulu abasebenzise kakhulu ukubuilda ibandla. In other words, igama lithi apostle lisho othunyiweyo. Genuine. Amen. Onjani basalwane? Othunyiweyo. Amen. Umuntu okwazi ukufika aqale aplante lo uNkulunkulu amthume khona. Amen. Now why besihlanganiswa the apostle and the prophets? Abaprofeti kwi-Old Testament bebeprofeti into ezokwenzeka. Bebengaprofeti bekhuluma ngeindaba zabantu. Bebengesuye Rome affairs. Oh, amen.
But bebeprofeta ngaye. Mabeqala Isaiah bembona efa. Kade futhi dadewethu ngithi wabambona efa engakafiki. Bakhuluma ngaye esa. Abanye abaprofeti baqunga Israyeli isibindi. Bakhuluma ku-Israyeli, bakhuluma ngaye engakafiki. That is why iBhayibheli lithi kholwana abapostoli nabaprofeti. Why baprofeta ngezwi? Ungamlandeli ungayizwi into umuntu engenalo izwi. Glory to God. Ibandla kufanele lakhiwe ngemfundiso eyizwi kuprofethwe ngezwi. Isazwini. Praise the Lord. Ingani? Isazwini. The foundation of Izenzo chapter 2, verse number 42. Hallelujah. Amen. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Okusho ukuthi the early church la qinisela kwakungelula. Uma umsebenzi kaNkulunkulu yakhiwa ufakwe ezinye izinto akulula. Kubiza abantu abazo qinisela. Praise the Lord. Yebo. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephulekiswa nasemkhulekweni. The fellowship, Glory to God. Ingakho wonke umzalwane kufanele akulwele ukuthi uyahlanganyela. Ngoba uma ungahlanganyeli amadimoni azodlala ngawo. Hallelujah. But uma uhlanganyela ilapho owakhiwa khona, ilapho okhula khona. Ngoba wonke umzalwane kufanele akhule emoyeni. iBhayibheli mufunda uHebrews chapter 10, 25 if I'm not mistaken, bikhuluma ukuthi ningakuyeki ini ukuhlangana njengomkhuba wabayo. Lokhu nibona ukuthi usuku liyasondela, inkosi isiseduze. Usathane elwa kangaka ngebandla ufuna ukusigcina singahlangene. Ukuze akwazi ukusebenza, akakwazi ukusebenza masihlangene. iBhayibheli lithi uyabonga, njengani? Njengophubesi elifuna lowo elingamgwinya. Praise the Lord. Ngoba once malibhonga lenza ukuthi isilwane esithile siphume phakathi kwalesi sibe sodwa. Akakwazi usathane ukuqeda ungaphakathi kwabazalwane, kodwa ufuna ube wedwa. Kukhona izinto basilana lezinto basizokhonza oyikhohliwa ngithi kumnandi, kodwa uma usuwedwa usathane ukuyisa lezi zinto. Ingakho ukuthi masihlangane engathi singabe sisaphuma ngaloya mnyango. Sibelana nje, haleluya. Ngoba masike saphuma isitha sikhumbuze ezinye izinto. Glory to God. Siqale leso sinto ngoba akakwazi ukuthola uphakathi kwabazalwane. Yebo sisi. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Kepha kwaba yilowo nalowo
wehlelwa ngokwesaba kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Bonke abakholwayo babe ndawonye. Now abapostoli benza bazalwane izimanga eziningi. Amen. Babe ngakwenzi ngawabamandla. Babe wanikezwe uNkulunkulu power. Mawufunda iBhayibheli lithi ngininikezile amandla. Ngiyophuza okubulalayo ngeke kwanenza lutho. Lithi iBhayibheli baphuma bashumayela izwi. Baki isandla kwabagulayo basinda. Hallelujah. Mawufunda lapha kuMark chapter 16, Noma ngicela ungifundele khona Mark 16 verse number 16. Siphe masekuvalele bazalwane. Mark 16 verse 16. Okholwayo abhabhathiswe uyakusindiswa. Yebo ongakholwayo uyabulahlwa. Continue. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo ngegama lami bayakukhipha amademoni. Bashumayele ngezilimi eziningi. Now ngegama lami they will cast out demons. Hallelujah. Ngegama lami bashumayele nangezilimi ezintsha. Lezi mangaliso zilandela abakholwayo. Verse number 20 bampontshana ngala angifundelela kodwa Ephesians